Ngisanda ukunibingelela size sakithi ngendlela ngezasi ngithi ngiyanibingelela ngiyanamukela ohlelweni lethu lwesindaba iSP Media TV1. Mawuqala ungena ohlelweni lethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ukushare ilink yethu. Wathi bakwethu namhlanje siphethe uKing Nuba phasi lemzimkhulu esigodini sasematsheni. Uthi ke bakwethu uKing Nuba ngicela ukuthi kusasa ekseni ngo9 o'clock until 12 emini uvulele umsakazo wakho uKhozi FM. Hitmaker izobe ikhona phakathi ezindlini zokusakaza. Uthi bayoze bathi ngithwele bayoze bathi nginenyoka usho njalo bakwethu uKing Nuba. Uthi cela ukuthi kusasa ke nilalele uKhozi FM ngo9 isikhathi ukuya ku12 uzobe khona izobe khona inkosi yasezweni bakwethu iyobeka udaba lwayo bakwethu mayelana nama hit song awakhiphayo. Usho njalo ke bakwethu ucela nimeseke nilalele uKhozi. Uyazi ukuthi ke ngene imphoxa nizokwenza njalo. Mina bakwethu njengentatheli SP Media TV1 ngicela ukuthi ngibambe ivideo nelandelayo ngokuzayo. Engenamali, engenamngani, engenamuntu, engenatshwala, engenalutho, owathi wakunzima, engenamali